Siphinde futhi sinibingelele kwi-channel yenu eniyithanda kakhulu, Ikhaya Media TV2. Izolo-ke siyazi sonke ukuthi uJacob Zuma ubekade egubha usuku lakhe lama-82 okungu-82-ke loyo. Umongameli-ke ube sehalaliselwa abalandeli bakhe be-MK ngokuthi bamculele bejabula naye ngendlela asehambe waze wafika kule minyaka akuyona njengamanje. Uzolandela-ke ivideo uzweke bemculela. Okwakho-ke ukuthi-ke usubscribe kule channel ukuze ukwazi ukuthi uyithole zinjengoba zinjalo. Happy birthday Zuma, happy birthday Zuma, happy birthday, happy birthday, happy birthday Zuma. Hip hip, Hooray! hip hip, Hooray! una 1, una 40, una 60, una 82. Okay. Uyazalwa uzuma, uyazalwa uzuma. MK njalo, MK isho njalo, MK isho njalo. Noma la mfowethu Msholozi. Siyabonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu usigcinele wena kulolu suku namhlanje ugubha usuku lwakho leminyaka engama-82 udla nhlamvwana zikunetha ezehlobo nobusika kodwa awukhathali usalukumile ukhathalela umuntu omnyama sizothi nje kuwe Msholozi Nxamalala mntaka Mamzobe sithunwelo lude uphile ume njalo lize lifezeke iphupho lomuntu omnyama. Qina Msholozi, qina. Phambili ngomzabalazo phambili. Phambili. Amen.